Hey wemfowethu. Baba. Uzwile ukuthi iCoca-Cola isisponsor iSpringbok amabhokobhoko. Amabhokobhoko laba abadlala ibhola lombhoxo. Nolaba lezi ikhweqe lezi. Let la kuyithi let. Leza la eSouth Africa lezi. Hayi emhlola. Hayi uCoca-Cola unamandla nje. Hawu iCoca-Cola mfowethu isponsor ingqungqulu ke. Uthi ngokula amabhokobhoko nabantu abenyatha nje wona. Phela mangabe udlalela iSpringbok uzobe uphuza nje uneminate weCoca-Cola kalula nje. Shothi kamkhulu kufuneka abanithathu. Uyathi uba kanti adlala irugby. Hayi phela mfowethu ngeke phela bengakuphula amathambo bekhopha. Oba mina yabona ngofuthi ndiyaya ke njengoba cabanga ke kodwa mfana kodwa ungafika ubamele phela uphuza iCoca-Cola. Njengoba ndikisho iCoca-Cola kanje. Into enamandla. Kaze ndiyasuka pha eceleni yabona ngoba no ithiwa uBrian Habana ayigijima kaBrian Habana. Ndisuka kwakhe la icela. Lo washichitha. Ikeke. Hayi ndigijima kwakhe yabona futhi iCoca-Cola mntaka. Hayi iCoca-Cola ke ingenzela imhlola hayi. Mawunethi iCoca-Cola futhi ifana ne-energy drink. Uvele nje undize. Undize. Awu madoda. Madoda Coca-Cola. Hayi ke manje iCoca-Cola ke isisponsor